beauty yowesifazane iqala ekusabeni ubaba uNkulunkulu. Owesifazane usaba kanjani uNkulunkulu? Umsaba ngekharekha yakhe. Athi khona semina ophilayo. Athi kodwa uKristu ophila kumina. Owesifazane uKristu umsaba ngempilo yakhe. How do you portray yourself? How do you talk? How do you behave? How do you interact with others? Hallelujah. Owesifazane osaba uNkulunkulu. Uqala nje nangabekhuluma. A woman who fears the Lord. Uthi uNkulunkulu asimkhonze nangenhlanzeko. Our God uhlanzekile. Owesifazane osaba uNkulunkulu. Into yokuqala nje uNkulunkulu nomoya ongcwele akufundisa yona inhlanzeko. Uqala uhlanzeke kuqala na ngaphakathi before sifone ngaphandle. Abekho abantu abane-anger nabanamagqubu grudges njengomuntu wesifazane. And the most dangerous thing with the anger ukuthi when you go to God during your prayer time, He does not hear your prayers. Your prayers are hindered because your heart is not clean, because of our grudges, because of the anger. Mina vele ngize